ngibonge ithuba eninginikeza lona lokuba ngiqhumane nabalaleli benu ngalendlela. Sanibona. Kavele kaphindela mshani bami. That was beautiful. Sangwazi ukuthi ngaya uThokozani Nene singene emphakathini ebingajwayelekile ukungeneka kuyona. Uma sifika kuyona sithola izinto ezintsha. Ngizolinganisa nje babezwa abanye mhlawumbe mangifunda indaba ngithi ihora lomkhothi. Babuza ukuthi siqhamuka phezulu. Siqhamuka. Kanti into umuntu ayithole ephakathi kwemphakathi ekhuluma izulu esiqondile esinayo umkhothi. Kubuze kuthiwe kuze kuthiwe umkhothi ngobani. Dinga manje uqaleke usuzakhela icrowd ke manje ozoyichazela. Uthi umuntu hayi umkhothi yini ukhothana ubusuthi imuphi umunwe okhotha ngawo into mafuna mawudobhoza usawuthi uthesa imuphi lo muntu uthi hayi yilo. Yeah. Uwona ke wesikhombisa. Wow. Umkhothi uyakhotha. Wow. Ihora nomkhothi ihora lokukhotha. Njengaliphi isiphica mnemunye. Umuntu ezadideka athi lento yenziwe lukhuni. Ujabulani umjiwa wesibisi umvuka amahlase usethi khumu osukwini lanamuhla ngiyalibonga ngiyanconyoza ithuba eninginikeza lona. What a way to end it. Thank you. Remember to subscribe on this channel, comment on this video. Bye bye.